Sanibonani, welcome back to my channel guys. Welcome back to Umgosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngijoine namhlanje. Mangabe umusha uyaqala ufika la ekhaya, please consider subscribing to the channel. Subscribe, like video, share you guys. Ngiyabonga kakhulu for all of you. Thank you so much you guys. Yeah man, ungakhohle ukuthi like a video, that is very important. Nokuthi njalo makufika ama advert, please consider not skipping lawo ma adverts, uyeke nje idlale. Inkosi yami, ngalokho uzobe ungisiza kakhulu ukuze nami ngiqhubeke ngiqine ngenza umsebenzi. Ngiyabonga kakhulu you guys. So kuyena kule video asikhulumeke ngevideo le etrendayo ke emva kokuthi uShebeshethu athole ingozi yemoto. Sekusiba nama video atrenda. Yakhumbula on my last video ngakhuluma ngokuthi unosangoma thizeni okwaqhamuka yogazi exwayisa laphana ngokuthi impilo kaShebeshethu isengozini. So lapha ngathi abantu sebekhuluma ngokuthi njengoba ke uShebeshethu esevelelwe ilokho kunjena nje wabuya walahlekelwa ingane yakhe inkosi yami precious beautiful soul, rest in peace. Abantu sebebuya you guys besikhumbuza ukuthi niyakhumbula yini ukuthi kunosangoma wabuya wazoxwayisa ngoShebeshethu. Kwaba khona udade lo ebengingamazi mina sengimbona manje ngoba ivideo yakhe yatrenda naye ukuthi wayeke wabuya muva nje wazoxwayisa ngoShebeshethu you guys. Ifame yakhe nazo zonke izinto lezi sibone ezenza on social media, elwa nabantu, ekhiphela abantu ibhamu noma stage. Kune video engayibona yagijima kakhulu stage ekhiphela abantu ibhamu you guys. Kodwa kwaba khona abantu abaxwayisayo ukuthi khuzana umntwana into ekanjalo you guys. Lezi zinto azenzayo impilo yakhe man isengozini, akuthandazwe athandaziswe futhi nje ahlaliswe phansi axwaye, something like that. So into manje abantu abakhala ngayo ukuthi sometimes makubuya izixwayiso ezinjena asithi mhlambe is prophet, abantu abanomoya bekhuluma bebonile, sinokuthi sithathe ukuthi ngoba is on social media mhlambe siyasibona kusenzeka kakhulu lapha ka TikTok bebuye bezoxwayisa ukuthi umuntu onjena you guys asikhule kusena umuntu onjena esokungabe kube nenkinga. Abantu bese bethi waye ungayanga kuye wawuzala on social media namanga sangoma sinamanga abaprofeti bamanga into ekanjalo, kanti mhlawumbe umuntu omoya usuke ebonisiwe you guys, suke ebona lokho akubonile athunyiwe into ekanjalo, but because it's social media bese sicabanga ukuthi hayi ngabantu abafuna nje ifame laba abachase icloud, something like that. So kodwa ke manje ithi mayingozi seyivelile sesiqala siphaphama sithi kodwa wayeshila usibanibani, uyayibona lento enjalo. So into eyenzakalayo lana you guys ngoShebeshethu. Ngikhumbula ke mina lo yabhudo isangoma owayixwayisile ngempilo kaShebeshethu. Udade ngimbone manje njengoba ivideo yakhe isigijima nje manje abantu bekhuluma ngayo guys kunosisi lana okwakhuluma udabo lunjena yabo. So ke iyatrenda le video ngizoyidlala lana you guys. Ivideo le uzizwe ukuthi wayetheni ngoba mina angimazi udade khona ngimbonile njengoba setrend abantu bethi guys remember this sister came to say this ukuthi uShebeshethu le ndlela ahamba ngayo you guys ayiyona ayilungile futhi ayikho safe for impilo yakhe you guys. Wathathelwa phansi abantu bathi hayi laba abantu bomoya ka TikTok. Yazi lento you guys ngobuningi sinokuthi vele sikusho lokho. So let me just pull up that video you guys uyibuke. Mhlambe nawe ubungayibonanga njengami nami bengayibonanga you guys, kodwa ngiqala uyibona ke njengoba uShebeshethu esevelele ingozi sesibhedlela. uShebeshethu kuthiwa ke lapha uyawanqamu kunyawo, asikhumbule ukuthi ulahlekelwe indodakazi yakhe kunjena nje you guys, kuthiwe kusazokhulunywa ngosuku lokubekwa komntwana into ekanjalo you guys. Sibonile ke umama wengane naye engumuntu obhandishiwe nje entanyeni lapha ubuso bakhe nje you guys, kuyilokho nje bathole ingozi yemoto basenkingeni kumanje you guys. So ke ingakho abantu bayakhuluma abaningi bathi vele uShebeshethu akezwa, bayakhala ukuthi bexwayiswa engamameli. Abanye baveza leya video, angazi noma ngizoyithola yini. Mangabe ngithole leyo video nayo ngizoyinamathisela kule engizoyifaka kadade oxwayisayo. uShebeshethu kuleyo video uzwakala abantu bemkhuza ngani, angazi bamkhuza ngokuphuze ngokushayela ephuzile o wasekhipha igama elithi lona imoto kabani into ekanjalo, mphuzu utshwala kabani imoto, something like that along the lines. Angisho ukuthi khona kushilo exactly but something along the lines of that ukuthi ubethi mayekhuzwa athi why ninga drive ngishayela drive imoto kabani and ngiphuze utshwala kabani, because abantu bakhuluma ngokuthi sometimes beya nje kuma live eshayela ngapha you guys ephuzile engalifakile ibhande. Zonke lezo zinto esezibuya manje kubhlungu ngoba sekukhulunywa manje velene seyinhlungweni, suyamzwela umuntu ukuthi we ayikodwa vele why sesiqala sesiputyuza zonke lezo zinto manje ngoba umuntu selimele wabuye walahlekelwa umphefumulo wengane into ekanjalo. Kodwa ke lezo zinto abantu babekhala ngazo before ingozi, abantu bakhala ukuthi akakhuzeki
uthi mayikhuza ethi imoto yami, athi maphuza athi ngiphuza utshwala bami, into ikanjalo you guys. So mangabe ngitholelwe clip nayo ngizoyiletha you guys ukuthi ukwenza ukuthi nathi kunjena nathi esingakavelela ingozi isixwayiseke you guys ukuthi mawushayela faka ibhande ungaphuzi, especially i-live nayo you guys ayilungile mangabe ushayela into ezikanjalo you guys. Nathi sifunde through lokho you sibone ubungozi bezinto ezinjalo, masikhuza futhi simamele, mangabe kuphuma isiprofeti futhi simamele yabo, ngoba ungathi into zakwa social media kuqa phansi ngedolo uthandaze, ngoba you never know, it might be because leso siprofeti siphuma on social media kanti siyiqiniso nethi ukuthi umuntu akakwazi akaza kubona kodwa kubona online ebese nayo thumela udaba online bese uyanyaza ukuthi ngoba it's just TikTok yabo, it's just what is Facebook, kanti ke ngumlayezo obuya kuNkulunkulu loyo. So manje asichithekile sesiqala sithi kodwa kwakushiyo. Okay, let me pull this video nalana engizoyithola kahle beshethi ngizoyidonsa nayo ngilethe lana wabukela ama videos, and ungakhohlwa ukuthi subscribe mntaka baba, ufake notification bell yakho on ukwenzela ukuthi njalo ke masilahle video then you can be notified. And yeah, thank you so much for your love and support. Asibukeke lawo ma clip kahle beshethi. My love, you know the world is fast-paced these days. Everything is fast-paced. Everyone is a cash cow to somebody. I want to just be brief. Crew yaha shebe shit. Please. You guys are his crew. You're benefiting from him being on stage out there amongst the people and all that. That young man's life is in danger. Do something. He's trying to make a living. He's in the zone. He's young. He's the next best thing. But for how long, we don't know. He's not safe. People love him, but others don't. And amongst the people that love him, there's always danger lurking around. That young man needs protection on stage. He can't even be driving himself from gig to gig. No. Even if he doesn't want protection, sit him down. He's still young. Fame gets to a lot of people. And when fame gets to a lot of people, sometimes the control is not there. Or even if you have control, you need some sort of management in your corner. Shebeshit is not safe, people. And people love him. But where there's love, there's always danger. Just look into it. We are tired of losing upcoming, promising artists due to, I would like to say, negligence or due to fame. Just putting it out there.